Kumusiqoko kumakarapa amathacontsele ejebeni lethu. On Monday Msombuluko usuku lwenkinga lana kuhlangenwe lana uKhethelezi comrade Khethelezi kesamfana comrade K Dr K ubiza abantu wathi wozani so celebrate ukunqoba kwa Dr Khethelezi eWard 60 lana ke bokuhlangeneke amalungu omkhonto wesizwe party ezobungaza ukunqoba kuka Dr Khethelezi enqobi ward yakhe emva kwenkinga eziningi ke abhekene nazo. Lokho kuholele ekuthenini siyibuza imibuzo abantu abaningi bayibuza imibuzo ukuthi hawu ngokunjani ke lokhu ke impela besingalindele kwaphela Dr Khethelezi yake kumuntu ongawazi umsebenzi yakhe ayenza kumkhonto wesizwe party. So lokho kudumaze kakhulu ukuxake ukuthi hayibo abanjalo abantu abalwisana no Dr Khethelezi aphikisana naye ngalendlela ukuthi ngaze kube nenkinga engaka ngabe labantu bawumkhonto ngempela yini kwaphela kwayona le position yokuba ukhansela incane kakhulu kumisebenzi eyenziwa uDr Khethelezi ngoba abaningi belindele ukuthi uzohola kwiNational. Lo muntu akaphelanga amandla uyena umuntu ongakhonjwa ngempela ukuthi cha umkhonto wangempela. So mawulwa nomuntu ofana noKhethelezi nje kusho ukuthi umuntu obukeka njengomuntu olwa nomkhonto ngaphandle kokuchema kodwa nje amagalelo akhe akekho umuntu ongawazi. Imali zakhe ayikhiphe kule nhlangano akekho ongazazi angiboni ukuthi khona okwazi ngisho ukubala lo position azoyithola ngeke zibuyise ngisho uhalf wemali ayitholile ayikhiphela le nhlangano. So sithi ke simhalisela kakhulu ngaloko okwenzekile kanjoba enqobile siyabona labantu endlela abamthanda abugcwele kanjani nje sithi nje hayi kanithokozele na ivideo ehlanganise injabulo ibiyenzeka lapha nama celebrations konke bebekhona bokuthina Zungu bekhona uJambo bekhona baningi nje abaculi ontengalali bebebaningi kakhulu so bebehlangene bonke noma amanye ama candidates asuka amanye ama awards eyimhalelisela sithi nje thokozelana ivideo siyabona nikhohlwa ukulike and subscribe ku channel yethu isiqandulo sithi nje thokozele kube mnandi. Comrades, okwethuke kufushane kakhulu as a region, we are just sending a message to all the ANC candidates, to all the IFP candidates. We are saying we are ready to take over iTheku region. Phela abanye bethu basayonyuka idebhisi zasestage so stage sine swimming pool nakho sinesifane ngakho lengane eculayo sanibonani niyaphila kodwa siyayo Khethweni siyayo Khethweni siyayo konje sivota nini ayike thina besodlula nje simbingelela themba ukuthi sisazolokhu sibonana yindi indlela angihambi ngedwa ngihamba nondodana wami awuba bingelele ndodana Ngiyambekela nonke bazalwane ekhaya lenkosi ethu Jesu. Amen. Igama lami nguNdumisa. Sibonga kaZungu. Yes sir.
isho phela ukuthi ekhaya kunesitezi isho sisihamba ke sithi sengiyaphuma sesithathele sesiyahamba Manda, viva Nerekifu, viva Hesemia, viva Tanya Zanzu, viva Baptiste, viva Everest, viva Cotinez, viva Cotinez, viva Tetapixel, viva 160, viva Tawini Region, viva Tawini Region, viva Sipilele Msholozi, Sipilele Ofige kayu wache Siekona Matati Selusaga Ositabata Nanti Eke Sayubulale Kamapuno Otia Seangol Amanda Awumbambi isandla seduze kwakhe mbambi kungenzeka silana kanti ananizwani mbambi isandla seduze kwakhe Oliver Tambo Oliver Tambo Oliver Tambo Oliver Tambo Usiba bunga siegele Oliver Tambo Santa Oliver Tambo Usiba bunga siegele Isanta sonke Oliver Tambo Oliver Tambo Can you come up flashlights in the measure? How come up flashlights? You couldn't put them up with my flashlights. How come up flashlights? How come up flashlights? Cross. How come up flashlights? How come up flashlights? 1, 2, 1, 2.
Mandla awethu viva mkhonto wesizwe viva comrades ngithatha leli thuba ngithanda ukubonga kakhulu ekusupporteni iphupho anisupporta iphupho lami kodwa nisupporta iphupho likaMsholozi nisupporta ivision engithema ngiyibona ukuthi lento ingathatha umkhonto usephambili naseniyayisebenzisa leyo nto. Isifiso sami ke ukuthi iTheku silisebenze because into engifike ngayibona enkulu kakhulu ngifike ngabona abantu sebeyibona behomeya sebeyibona bewo-speaker deputy speaker sebeyibona bephethe yonke indawo bakhohlwa ukusebenza. Okubaluleke kakhulu is to deliver iTheku. Then after that my wish is to see people ke beunite bebuya neTheku. Into ezoyenzeka ke comrade nansi eningayazi. I-IFP izowawina ama-hostel. I-IFP izowina le koMbumbulu. Izothi suka lapho i-DA izowina lezi ndawo zakoMhlanga, Balitho, zonke lezi ndawo zesilungwini. Nalapha koMandiyeni iwine. I-ANC izophuma nama-ward 15 or 20. Bayothi besuka lapho labantu bahlangana. Bese kuba i-GNU ye-local government. So kuyafuna ukuthi manje siphushe ngempela. Let us avoid lama program la sihlangana kakhulu bese kuthiwa sicela usihlalo noma sicela unobhala zo addressa sicela abantu abama-position. Ama-position aside manje ngike ngayisho lento ku-VN ngathi baholi from i-national, baholi from i-province, baholi kwi-region, kuma-zone. Dedelana abantu manje. Umuntu onombono wokuthi u-MK angawuthatha ubeke mdedeleni manje. Sekufanele sihlanye ukudlula kuqala. Sisele cishe no9 weeks. Kulo 9 weeks asingeneni siyokhuluma nabantu, let's engage with them. Ama door to door abalekile. Masingabambisana kulowo mazone makuthi amawadi awu8, 4 amawadi aseduze duze asebenzisana, 4 amanye asebenzisana bese kwenziwa i-recruitment drive. Hayi ukuthi samba silandelana ngemoto ekhala amawuta. Manje sekufanele kusebenze lento manje. Lento program melithi mayenziwe enkulu ingamoshi imali kodwa ishiye i-message, a strong message to the community. Ngiyafisa ke ukuthi uMK ngabe kuthiwa uyangisebenzisa mina. Give me a chance. Noma kuthiwa uyangibona kuleyo ward ongibona kuyona ngiyolekelela. Hayi ukuthi ngifuna iposition cha. Mina I have a belief yokuthi umholi ukhethwa abantu, umholi uqala khethwe emazulwini uNkulunkulu bese ekhethwa abantu. Uma ningangivumela nje mangibona ukuthi kuleya ward kuyaliwa kwasensikhathi ngiyounite nje enye into uzalwa naye isiphiwo siba kuwe. Angibona ukuthi ngangahamba ngihlanganisa ama-province across South Africa bese ngisuke lapho ngihlule ukuhlanganisa amawadi. iTheku leli lidinga abantu basukume manje. Mawubona ukuthi lapha kuyabheda ugijima. Yabo manje i-task yami ithi ngizodila nezone yami. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi unobhala wezone yami iPixel iKing Shaka zone akanali ikhanda liqinile kanye nosihlalo wakhona. Abantu abakhululekile abathi thina sifuna ukuthi kuwini. Kuyoba yihlazo ukuthi kungawini iward yami iqala, kungawini izone noma kuwini iward izone ifeyile. Sinama ward awu7. Makuthiwa sihlulekile, asihluleke ukuthi maybe sihluleke ngeyodwa, awu6 siwawinile. Kulele ezandleni zami angiyena umholi angilutho but ukuthi ngiyophaphatha kubaholi bezone ukuthi ngidedeleni of which sengikhulume nabo bayavuma abaningi. Mangisuka lapho sengibona ukuthi izone yami seyi-right ngingena kwamanye amawadi la abangathi bayangidinga khona ngingena khona. Angeke ngingenele ngizocela ipermission futhi nakhona kubaholi beregion. Ngicela ningidedele ngigijime manje. Ngikwispirit sokusebenza manje. Ngifuna leli Theku ngenkani because ngiyabona abanye benu ninake kakhulu ekuyipositioneni nakhohlwa ukuthi kumele kusetshenzwe. Baholi I believe ukuthi anilale ebusuku nisebenza ubusuku nemini nizama ukuyunite abantu. Nabo phela abantu abake bacabanga ukuthi isitha nasi sele no9 weeks. Salusa umdedela lo muntu okuthiwa uyangena ongamthandi but imsupporteni for the sake ukuthi sibuye neTheku. Because ngeke simele ukuphathwa omunye u5 years siphethwe labantu. Bafowethu kudinga ukuthi sihlale phansi sibuyisane. Sengiqalile ingxoxo lapha ePass4 Phungula. Ngiqalile ingxoxo nabanye abaholi ukuthi akubuyiswane. Ngizoyinikela futhi nakhona. Ama resources wami ngizowafaka yonke indawo.
ngigijima ngifuna ukuthi leli theku sibuye nalo. Asinandaba nabantu abasikhuluma kabi kubaba, asinandaba nabantu abasikhuluma kabi kuma province, abasikhuluma kabi kuma region, but iqiniso lithatha isikhathi ukuthi lifike, amangasheshe ukufika. Kunankinga. Kuzofika konke. Sibonga amaciko, thina Zungu siyabonga, Jumbo siyabonga, Ntengalali siyabonga, Gqilazi siyabonga, Sezana siyabonga, artist lase What 60 siyabonga bafowethu. Keep it up the good work. Ndumiso Zungu siyabonga. Mr Nice Boys siyabonga kakhulu. MC bethu siyabonga. Asiphusheni bafowethu. Bahlali base 60 What 60 inini eniyo unite wonke lamawadi. Amandla ninawo kakhulu. Sukumani ke nikwenze lokho. Nabanye abathi impela abekho right. ANC siyanicela bafowethu abantu abaku ANC, abaku IFP, sinithanda noma nilapho. Niyalazi iqiniso. Uma nifuna ukuthi nisitshele ukuthi bafowethu sonivotela, kodwa sicela ungaqhami. Sondelani ukuze noma sesiwinile ningaqhamisa nyonyo, sifuna imisebenzi. Njengamanje i-political party esemehlweni abantu esemlonyweni abantu MK kuyokusiza ukuthi uyi-align if you are a politician or a businessman. Sondela kuthina ukhulume nathi ukuthi mina ngiyafisa ukuxhasa but angifuni ukuvela. Siyokuthanda lokho. Sondela impela. Inamba yami ithi 071 130 7808. Mina ngifuna ukuzosebenza nomuntu ofuna ukusebenza, hayi umuntu ofuna ukuhleba omunye umuntu. Angihlangani nento zokuhleba, angihlangani nento zokuthi kumele kushaywe umholi thizeni akashaywe, angiyenzi leyo nto. Mina ngisebenza naye wonke umuntu. Unfortunately mawuzoza kumina uthemba ukuthi kunomuntu okufanele simshaye, ngicela ungangi-invite. Angiyisebenzi leyo nto mina. Mina ngisabamba into yokuthi ngahlala phansi noMsholozi ngamthembisa ukuthi ngizobuya newin. Ile nto engiyisebenzayo. Mandla.